I don't know why. I do not know why you feel the need to compare EMK and EFF. I understand that you're in love with the EFF, but why pho ungafocus othandweni lakho? Why usinake kangaka? Lesi student commando saka u7 room and u5 room eMpumalanga sineminyaka emingaki sikhona? Sifandwa ubani? You are comparing bananas and oranges. You are comparing bananas to oranges. I understand ama-fruits omabili, but ngisho emzimbeni awenzi into efanayo. So stop comparing EFF to EMK. Into efuna siyenze thina sobabili ukuthi sisebenze ndawonye instead of ukuthi sibukane ngeziqu zamehlo. Stop comparing inhlangano ena more than 10 years kuyinhlangano engenayo ngisho iminyaka emibili. Kuyinhlangano enonyaka, if we're going to be precise, unyaka nezinyanga ezimbalwa. Inhlangano engena funding, ingafunda umuntu because I don't want to talk too much because EFF kumele ukuthi sisebenzisane nayo. Ungayithatha uyifake ekhanda lento yasho Malema ukuthi we are your number one enemies bese ulwize impezo umbhedo impi yomuntu omnyama nomuntu omnyama. Don't do that to yourself. I think when I listen to you ngalela langa ngilalela video awungenzele yona, ngathola ukuthi umuntu esebenzisa ingqondo. So ungavumi ukuthi ivilaphe because of your anger towards Uzuma, or because you think we are here to compete with you. We're not here to compete with you. We can complement one another. We can complement one another. Ukuzwana kwethu will help abantu bakithi abamnyama esibalwelayo sobabili. Angisho nani indwela abantu abamnyama, nathi ke silwela abantu abamnyama. So yini le ehlula ukuthi sicomplementane, sibalansisane. La kuvuleka khona igap kwi-EFF, EMK ivale. La kuvuleka khona igap kwi-MK, EFF ivale, because at the end of the day sifuna into eyodwa. Angi-understand mina ngempela ukuthi lento kwenza liwele compare i-MK ne-EFF njalo yini, ngoba ngizokukhumbuza ukuthi ngomhla ka-29 May senzani kunina with everything eninayo. Sanenzani, siwubani, singelutho. So ungayi lapho, ungayi ngoba manje mangabuya lapho ngeke iphele kahle, ngeke iphele kahle. Tina, we do not have a problem with you. Wena yekela ukubona i-problem kuthina, i-problem engekho. Stop. Musu uthenga amaphathi ongawazi, uthenga amaphathi abantu abakade bafika kwipolitiki, uyawathenga wena, wenza wakho. If you have a problem, deal with the person onenkinga naye. Stop dealing with all of us asihlangene nenkinga zakho thina. Ungathathi inkinga zakho uzenze inkinga zethu, akusize zethu ezakho. Deala nenkinga zakho, ungasifaki. Ungasifaki.